uma ukuthi uyolanda uNoah usaqoka. Ngicela ukukhuluma naye ndodana noma wakhe ngithola. Oh, so i-court order ngitholile? Okay, nani ngabe ngishayela ucingo finish. Ngakuthatha ifoni wangifonela sakhuluma sayilungisa lento. Kodwa cha. Wabona kungcono ukuthi ungithumele incwadi yomthetho. Njengomgogo wasemgaqweni. Well, if the shoe fits, walk in it. Besha ngisebenzile mina nomndeni. Usebenzele uyakwazi nayo lokho. Ngajuluka ngamanzi into engagcisa negazi. Ubonkosi wasiza ubani? Ngisathi ebanjwe amaphoyisa bembambile phakathi. Oh, okay. So yena indlela yakho le ekuyinqangene. So ngamanungiyeke. Ungibukele ngisha ngqonqa phambi kwabantu phambi kwabonke labantu Felicia. Ngoba ngisho ungafuli una 15 minutes. Ubuyini 15 minutes kule engaka. Yithi nesikutshela ukuthi uhambe uyaqoma ngaphambi konke umuntu. Please. I'll be reasonable. Phela wena ngicelayo. Please ngicela 15 minutes. Good now ama-artists azowazi bekhona kuthola akwazi ukudla na. Lalela, yabona 15 minutes lo idelelayo. Uyazi ukuthi inkulu kangakanani? Ingakukhosta bafu. I-reputation yakho ingaphela nya. So, bangisisa kahle lento eshoyo. Look man, mina ngithi mhlambe yomsiza uthathu to retract the statement. Yeah, ngicabanga kanjalo. Yabona. Otherwise mhlambe ngaphandle kwalokho the only revelation that will be left ilezo bese eBhayibhelini.